Inkosi yomsa inibusise. Amen. Iphakamani ukubingelela ibandla lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu egameni lenkosi. Amen. Amen. Ekseni bazalwane siyambonga uNkulunkulu ophinde wasivusa siphilile sikwazi ukuzohlanganyela kule nkonzo yangalesi sikhathi ekseni. Siyawuxolelana ke ngenxa yesikhathi sesithe ukuphunyuka kancane isikhathi. Mawubuka isikhathi esibhalwe kwiprogram nesikhathi esiqala ngaso sihambe kakhulu. Bazalwane, eseshilo MC incwadi ingezenzo sahluko 16 ivesi lika 30 sifunda, ngiyacela siwafunde lamavesi siya kuverse 33 sahluko sika 16 verse number 30 siya kuverse number 33. Osebambile angifundele. Wabakhiphela ngaphandle wathi, "Makhosi, ngimelwe ukwenzani ukuba ngisindiswe na?" Bona bathi, "Kholwa inkosi uJesu, ikhona uzawusindiswa wena nendlu yakho." Base bemshumayeza izwi kaNkulunkulu yena nabo bonke abasendlini yakhe. Wabathatha ngalesi sikhathi sasebusuku, wabageza imivimbo, wabhabathizwa khona lapho yena nabo bonke ababo. Amen. Sifunda la nendoda ebizwa ngokuthi kulesahluko umgcinisiboshwa. Iwada ngokulimi lwalapha namuhla. Le ndoda engumgcinisiboshwa emsebenzini ebiwenza ukugada iziboshwa. Ngaleli langa kuzongena iziboshwa engajwayele ukuba nazo ejele. Izwi leBhayibheli mawulifunda liveza ukuthi kwakunalamadoda amabili ongoPawula noSila. OPawula noSila bangena ejele bayoboshwa. Baboshwa ngenxa yokuba bekhiphe umoya wobungoma entombazaneni ebitholela abazali bayo inzuzo ngokubula. Ngenxa lesehlakalo abazali bentombazane ezangoma bafaka isimangalo, babasuka ngolimi lwanamuhla. Baboshwa ke, bashawa ke kuboshweni kwabo. Bashawa, sebeshayiwe, basebenikelwa kumgcinisiboshwa ukuthi abagcine ejele. iBhayibheli liveza ukuthi ngesikhathi belapha ejele phakathi kobusuku bakhuleka bedumisa uNkulunkulu ngokuhlabelela, bakhuleka ngesikhathi kwenzeka lesi sehlakalo. Kuthiwa kwazama izisekelo zejele, kwavuleka iminyango yejele, kwathi iziboshwa zonke beyixhakwe ngamaketango nangozankosi zawohloka phansi. Kodwa akubangakho nasinye isiboshwa esicabanga ukusebenzisa lelo thuba njengethuba lokubaleka. Kwenzeka konke lokhu umgcinisiboshwa unjani bazalwane? Ulele.
unogada unjani ule uma ephaphama ebuthongweni ethi yabheka ubona iminyango ivulekile athi hayi boshwa zihambe usele mina ngedwa phole enhlekelele njena ngizakuyithini mase ngiphambi kwababusi sengiphambi kwabaqashi ngizophendula ngithini ngoba icala liqondene nami lokuthi ngivulele iboshwa zenzenjani kuthiwa wathatha inkemba wathi hayi isixazululo saleli cala sinye kuba ngenqomo uqoqoqo ababusi kutholakala ukuthi ngifile lokho kuyokwenza ukuthi bacabanga ukuthi iboshwa zingiphuca inkemba zanquma zaphuma zahamba. Alright, esayithatha inkemba lithi iBhayibheli lezi boshwa ezingoPawula noSila zamemeza ngoba zaboni isenzo asenzayo ukuthi sikhombisa ukuthi ufuna ukuzilimaza. Zaseyimemeza lezi boshwa zithi ungazilimazi ngokuba sikhona sobangaki sonke bahleli sihleli zonke iboshwa iminyango ivulekile asike siboshwe ngamaketango asike sixakwe ngozankosi zonke ikhululekile kodwa zahlala zabuka umgcini siboshwa wazi waphaphama ebuthongweni ungazilimazi ngokuba sikhona sonke. Mayezwa lelo zimemeza wadabuka ibilini umgcini siboshwa wathi enhlizweni yakhe konje sikhona yini sehlakala esinje esingenzeka into enjeni ingenzeka yini ukuthi iminyango ejele ivuleke ngigade imgulukudu la eGebengu ukuthi ithuba elincane ezilitholayo zilisebenzisa ukuthi kwesinye isikhathi zivalelwe la zibe zigubha udonga zilugubhe udonga mayithole noma isipikili ziyolugubha udonga koze kuvuleke imbobo siphume sibaleke. Uma iminyango isivulekile ingenzeka into enje ukuthi kube khona iboshwe ezingabalekile athinteke enhlizweni wadabuka isibilini wathatha isibani wagijima waya phakathi eboshweni fika kulezi kade imemeza kuthiwa wawa ngamadolo phambi kwazo. Usho lamazwi siwafundayo kuverse 30 Makhosi ngimelwe ukwenzani ukuze ngisindiswe na? Kwamcacela umgcini siboshwa ukuthi isehlakalo esinje kade awuqala umsebenzi ogada isiboshwa ijele asebenza kulo namhlanje lihanjelwe ngonamandla lihanjelwe izulu livakashelwe inkosi yamakhosi wadabuka phakathi waya kulezi iboshwa wathi Makhosi ngimelwe ukwenzani ukuze ngisindiswe na? Waqonda ukuthi uNkulunkulu lihambele leli jele kukhona into uNkulunkulu afuna ukuyisebenza empilweni kabani yakhe. Ngisilalelwe yini ukuze ngisindiswe? Yini esilele ukuba ngisindiswe na? Ubanika lelo thuba ngitsheleni manje akasakhathazekile ngeminyango evulekileyo ejele akakhathazekile ngeGebengu ayigadile imgulukudu evalelwe la kodwa ukhathazeke ngendaba yakhe nobani noNkulunkulu. Makhosi ngimelwe kwenzani ukuze ngisindiswe na? Ngasona leso sikhathi bamnika impendulo esheshayo nakho ukusilalela kholwa inkosi ubani ekhona amakhosi athotshelwayo ekhona amakhosi abantu abakholwa yiwo ekhona amakhosi adunyiswayo
ekhona amakhosi ahlonishwayo kodwa wena kholwa ngubani? Inkosi Nkosi uJesu. Ngokwenze njalo mqinisibopho uza kusindiswa wena nendlu yakho yonke. Mhlawumbe ukusinda kwendlu yakho, umuntu ovalele indlu yakho ukuba ingasindi ubani? Uwe. Kholwa inkosi uJesu ukuze kusinde wena futhi kusinde nendlu yakho yonke. Kaningi ngiyayikusho lokhu kubantu engisuke ngixoxa nabo ukuthi wena nje uwedwa uyisikhiye sewuvulela abendlu yakho umnyango wezulu noma ubavalele ngaphandle. Ukusinda kwabo kulele kubani? Kuwe. Ukusinda kwabo kulele kuwe. Ukusinda kwakho kuyisihluthulelo sokuvulela bona izicaba zezulu kuba bangene embusweni wezulu. Kholwa inkosi uJesu ikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho yonke. Kholwa inkosi uJesu ikhona uzosindiswa wena nendlu yakho yonke. Abamnike elinye igama. Bamnika igama likabani? LikaJesu. Ngoba ukusinda komuntu kusegameni likabani? LikaJesu. Yilo lodwa eligunyazwe izulu. Yilo lodwa ngokwezenzo 4 verse 11 ngathi verse 12. Yilo lodwa elinikwe esimeni wokusindiswa. Wayengenakusho okunye uPawula noSila kule ndoda. Wayengenakulibiza elinye igama ngoba ukusinda komuntu kusegameni likaJesu inkosi. Bengenakulibiza elinye igama ngoba alikho elinye igama elinikiwe ebantwini phansi kwezulu esimelwe ukusindiswa ngalo. Noma sevelile amanye amagama amaningi abizwayo kulelizwe, kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu unikeze igama linye, igama lenkosi ubani? uJesu. Ukusinda komuntu kusegameni likaJesu. Kholwa inkosi uJesu ikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho yonke. Mawufunda incwadi kaJohane ivangeli isahluko sika 14 ufunda indima ka6. Yena lo Jesu uthi ma ekhuluma nabafundi bakhe uthi yena uyindlela neqiniso nani nokuphila. Uthi no one, akekho umuntu ozoza kuBaba ozongena ezulwini ngelinye igama ngaphandle kwabani? kaJesu. Walandula wathi akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Ngindlela ezulwini, ngikuphila kumuntu ofuna ukuphila. Akakho umuntu ozoza kuBaba ngelakhe ekhona amagama akhona kulelizwe, ekhona amagama ahlonishwayo, ekhona amakhosi esatshwayo, kodwa mase kuyiwa kuNkulunkulu linye igama okuzoyiwa ngalo, like it or not. Uthando ungathandi linye kawamabili linye. Ngiyathanda siyifundele incwadi yabaseFilipi sahluko sesibili, ngifundele indima ka5 kuya ku11. Mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu
akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo senceku enziwe ngokomfanekiso wabantu. Wathi efunyelwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Amen. Amen. Makhosi, ngimele ukwenzani ukuze ngisindiswe na? Ithi impendulo, kholwa inkosi bani? Kholwa inkosi uJesu, yikhona uzakusindiswa wena nendlu yakho yonke. Sithi-ke alikho elinye igama elinikwe ebantwini abangasindiswa ngalo, linye igama lenkosi bani? uJesu. Yena lo Jesu uthe kubafundi bakhe, yena uyindlela neqiniso nani nokuphila, wathi akekho umuntu ozoza kuBaba ngelinye igama eza ngomunye umuntu kuphela ngegama likabani? Lakhe, eza ngoJesu. Disebulelo gama, sakhuluma ngalelo gama. Uthi-ke la sifunda khona kwabaseFilipi 2 verse 5, mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, owathi nesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela. Uyabona lo Jesu ekhuluma ngaye, bahambe abantu bemfanisa nje nazo zonke iy'thingithingi, hambe efaniswa nje linganiswa nakho konke. Kodwa lithi iBhayibheli kwathi efunyenwe, wafunyanwa enesimo sikabani? SikaNkulunkulu. Wafunyanwa enesimo sikaNkulunkulu. Efunyenwe enjalo akashongo ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu. Kashongo ukuthi kuyinto yokuphanga, kodwa kuthiwa wazidela elingana noNkulunkulu, wazidela, wazithobisa, wazihlisa, wathabatha isimo somuntu, wathabatha isimo senceku enziwe ngomfanekiso wabantu, elalela kwazi kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwani? Kwesiphambano. Iwatha ukuphela elingayizwa lento esiyikhulumayo. Wazithobisa, elalela kwazi kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Lithi-ke iBhayibheli masiya lapha kuvesi 9, ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa. Wamenze njani? Wamphakamisa, wamnika igama eliphezu kwawo onke amagama ongahle wacabanga, onke amagama akhothanyelwayo, onke amagama ahlonishwayo. uJesu wabekwa wangaphezu
kuliphi igama eliphezukwa leli gama elithi awuphinde mla ufuna ushayele uvesi uhlabelele igama elithi igama elithi Jesu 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 igama igama elihle igama eliphezulu kwamagama onke nisho akubuyela entabeni kunoma yiphi intaba ukubuyela kuyaseMoriya intaba elithi Jesu lingaphezulu kwawo noma ungaya enhlangakazi uJulayi nje kodwa elithi Jesu lingaphezulu kwawo noma ungaya eMecca elithi Jesu lingaphezulu kwawo bamnika igama eliphezulu kwamagama onke kunesizathu anike essence ukuthi anikwe lelo gama uverse 10 ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke amadolo ngisho lana hambe kuqaphazi kwehlala onke amadolo enze njani aguqa phansi kwehlala kuliphi igama noma ngabe uphansi kwesihlahla uguqa phansi kwesihlahla kodwa guqa kuliphi igama elikaJesu unikwe igama eliphezulu kwamagama onke ukuze amadolo onke abasezulwini phezulu nabasemhlabeni phansi nabangaphansi komhlaba enze njani aguqe kuliphi igama likaJesu likhona ke lingana na alike lingana na yingakho ke sithi alikho ezulwini phezulu naphansi komhlaba aguqe egameni likabantu likaJesu bebengenakulisho-ke oPawula elinye igama kumgcini sibonke kholwa inkosi bani khothama egameni lenkosi bani khona uzosindiswa wena nendlu yakho yonke egameni likaJesu uNkulunkulu ulindele amadolo onke awabasezulwini nawabasemhlabeni aguqe athobe egameni likabani likaJesu lalela uverse 11 nezilimi zonke izilimi ekhona phansi kwezulu zonke izilimi zivume ukuthi uJesu uyinkosi zivume izilimi zonke ukuthi uJesu Kristu uyinkosi
ngalokho kunikwe uNkulunkulu uyise inkazimulo nodumo. Amen. Uma amadolo onke eguqa egameni likaJesu nezilimi zonke zivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uNkulunkulu uyise ezulwini uzuza iningi inkazimulo nani nodumo. Udumo Malobe uJesu. Malobe uJesu. Udumo namandla. Malobe uJesu. Udumo namandla. Malobe uJesu. Bekwakhuluma intetha njalo noPetro lapho ethi uma umuntu eshumayela kashumayele njengokwamazwi kaThixo, uma umuntu ekhonza akube njengamandla wanikwe uThixo ukuze uThixo adunyiswe kukho konke, hayi uJesu Kristu okubuye inkazimulo nani namandla. Soke sinaleli igama bazalwane okufanele onke amadolo aguqe kulo. Sinaleli igama okufanele zonke izizwe zomhlaba zikhothame kulo, zonke izizwe zomhlaba zivume ukuthi uJesu uyini, uyinkosi, ngoba unikiwe uNkulunkulu uyise igama eliphezulu kwamagama onke aphathwayo. Akhona amagama aphathwayo kungekulelizwe lodwa nakwelizayo anjani, kodwa uJesu unikwe igama eliphezulu kwawo onke. Ngelinye ilanga uDaniel uthi ngabona embonweni ebusuku, beka kwafika namafu ezulu onjengendodana yomuntu. Uthi kwafika komdala wezinsuku wasondezwa phambi kwakhe. Uthi wanikwa ubukhosi, wanikwa umbuso, wanikwa ukubusa ukuze zonke izizwe, ngilandele lo gama lika zonke izizwe. Kunendawo lapha eGoli uma ufika koFosloras kuthiwa ko zonke izizwe, ngabeka umqondo wami khona. Zonke izizwe simenze njani? Simkhonza. Unikwe ubukhosi, wanikwa umbuso, wanikwa ukubusa ukuze zonke izizwe simenze njani? Simkhonze. Uthi uDaniel ukubusa kwakhe, ukubusa ukuphakade ungayi kudlula, nombuso wakhe yiwo ongayi kuchithwa. Ngilandele igama lokuthi wanikwa ubukhosi, wanikwa umbuso ukuze izizwe zonke zomhlaba zingabi nayo omunye uNkulunkulu eyikhothama kuye, ezimkhonzayo, zikhonza uJesu yedwa inkosi, umnini mandla wonke. Uphinda uJohane uyabhala encwadini yeSambulo, uthi uJohane mayiyihudlu likaNkulunkulu lithabatha umqulu wencwadi ukuba lunamlule, linamlule izimpawu zawo. Uthi amalunga ezulu ahlabelela athi ufanele wena, kusho bani? uJesu athi ufanele uyithabatha incwadi nokunamlula impawu zayo, ngoba wahlatshwa
wabathenga ngegazi lakho abavela ezizweni zonke. Wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho. Yasibona leso sehlakalo senzeke esiphambanweni. Inkosi yamakhosi bethelwa yizoni, bethelwa njengeselelesi, ibethelwa njenge-criminal okufanele ishatshalaliswe, isuswe emphakathini ingenacala. Yabethelwa esiphambanweni. Konke lokhu kwakungenxa kabani? Kwakungenxa yakho nami, ukuze sithole ilungelo elingasifanelanga lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, ukuba sithiwe siyizindlalifa zezulu. Inkosi kwadingeka ukuba inkosi yamakhosi ingenacala iyolenga emthini, abantu bayikhafulela amathe, imukulwe ngempama, ibhinqwe yenziwe konke, ibhuqwa ngabantu izoni zangaleso sikhathi. Yafa. Beyigwazile ohlangothini. Kwaphuma igazi. Kwaphuma igazi. Kwaphuma namanzi. Kwaphuma umthombo osusa izono. Samehlo bheka eGolgotha, kwaphuma umthombo osusa izono. Ngishayeza semsheni bethu. Hayi. Nani kuphi ni? Hayi bo. Saseduza kakhulu. Sasalandela. eGolgotha kwaphuma umthombo. Lo mthombo wasusa izono zobani? Esikhuluma namhlanje ngesibindi ukuthi singabantwana bakabani? BakaNkulunkulu abaxolelwe izono. Kungenxa kuba inkosi yamakhosi yalenga emthini ingenacala kwaphuphuma lelo gazi elahlanza izono zobani? Zethu. Ngifuna ukukhawuleza. Ngifuna ukukhawuleza ngenxa yokuthi isikhathi siphunyukile. Sisindiswa kanjani? Kholwa inkosi uJesu ikhona uzosindiswa wena nendlu yakho yonke. Angifuni sikushiye lokho ukuthi yakho yonke. Ngoba le ndaba kusiye yakho wedwa. Eyakho kanye nabo bonke abakho. Yakho kanye nabo bonke abendlu yakho. Kholwa inkosi uJesu khona uzasindiswa wena nendlu yakho yonke. Sindisa abanjani? Mawufunda incwadi yamaHebheru isahluko 5 uverse 8 no 9. Iveza ukuthi noma eyindodana wafunda ukwenza njani? Ulalela. Ngalokho ahlupheka ngakho. Esephelelisiwe waba isisusa sokusindiswa okuphakade kubo bonke abanjani. Uyabona ke kunombandela ke. Bayakholwa abantu abaningi. Bakholwa kulo leli gama likabani. Kodwa futhi benjalo nje abanjani umlaleli. Mhlawumbe ake sichaze leli gama lokulalela. Ulalela akasho ukuzwa umsindo ongena endlebeni. Nakuba isiZulu sethu sisebenzisa igama elilodwa. Mhlawumbe bengathi njengoba nihleli phansi nenze njani? Nilalele mina ngoba ngiyakhuluma. Kodwa lokho enikwenzayo njengamanje akusikho lokho okushiwo la kule ncwadi yamaHebheru 5 verse 8 and 9. Ulalela okhulunywa ngaye la kumaHebheru 5. Ulalela kathobela. Uthobela. Inkosi phela mayinkosi yenziwa njani?
iyathotshelwa. Yabona lapha sibanongoma la. Sisehlala Nkosi la. YakwaZulu. Ungakhuluma ngelinye igama nje la, kodwa uma usukhuluma ngegama leli lihanga ngezwi lakhe, usukhuluma ngegama elikhulu la kwaNongoma. Yabona yonke lemizi kuza uSeptember nje kuzoba nemkhosi la eNyokeni, kungale phansi kwentaba oSuthu. Yakhelene lemizi uSuthu ngezansi, iNyokeni ngenhla, umgwaqo udlula phakathi kwalemizi. Uma kunalo umkhosi wentombi, umkhosi womhlanga, isizwe sonke cishe la kwaNongoma mhlambe kusuke kusekele kusela abantu abambalwa, bonke abantu basuke bengale eNyokeni, ngoba inkosi ikhiphe izwi lokuthi abantu abeze kuphi emkhosini womhlanga eNyokeni. Inkosi iyathotshelwa, inkosi iyalalelwa, inkosi iyinkosi ngokuthi kwenziwe lapha emakhaya sisuka khona sivela ngaphansi kwamakhosi. Amakhosi angaphansi kwenkosi le enkuluma ngayo ngangezwe lakhe. Lapha emakhaya inkosi iyalalelwa noma ikuleli yazinga ekulo, iyathotshelwa, kuyenziwa ekushoyo, ngoba ma ungakwenzanga ekushoyo kukhona isijeziso esifaneleyo ozodibana nazo. Ngenxa yeminyaka yokudala bami kuye kwafika la ngikhokha khona nami intela. Bekhokha intela lapha emakhaya. Ekhokhwa once a year. Njalo ngonyaka khokha intela. Yokuthi uhlele emhlabeni wenkosi, ulima umhlaba wenkosi, wenza konke emhlabeni wenkosi. Ayikhokha ke leyo ntela mhlawumbe iminyaka abamthathu, nakuba yayisimningi okufanele ngiyikhokhe. Ngasindiswa ukuthi kule minyaka eminingi ngangisesikoleni. Inkosi iyalalelwa bazalwane, nibheke kulelo gama. Inkosi iyinkosi ngokulalelwa, inkosi iyinkosi ngokuthotshelwa, inkosi iyinkosi ngokuthi kwenziwe uJesu sindisa abamlalelayo. uJesu udinga ukulalelwa nakule ndaba njengenkosi enikwe igama eliphezulu kwamagama onke amagama esiwesabayo kulelizwe. uJesu unikwe igama elingaphezulu kwawo onke. Uyadinga ukulalela, uyadinga ukuthotshelwa, uyadinga ukuthi kwenziwe akushoyo. Lithi ke iBhayibheli usindisa abamlalelayo, abamthobelayo, abenza akushoyo. Umuntu ofuna ukusindiswa nguJesu uzolalela ukuthi uJesu uthini, asukume enze njengalokho eshilo uJesu ubani, inkosi. Ngesikhathi usukuma wenza njengalokho uJesu eshilo, ukhombisa ukuthi alike elinye igama wena phansi kwezulu okhothama ngaphandle kwegama likabani, likaJesu. Uma ufunda incwadi kaMathewu isahluko sokuqala iverse 21, iBhayibheli lami liveza ukuthi uMaria ekulelwe, uJosefa indoda yakhe kuthiwa engumuntu olungile, engafuni ukumthela ngehlazo, wayefuna ukumlahla esazindla ngaleyo mzindlo uJosefa
kuthiwa ingelosi yenkosi yabonakala kuye ithini na ithi Josefa ndodana kaDavide ungesabi kumthatha uMaria abe ngumkakho ngokuba lokhu akhulelweyo kungomoya ongcwele. Lalela kuverse 21, uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. ngokuba nguye oza kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Qaphela amazwi engelosi. Lengane yomfana ezozalwa mayisizelwe uyiqambe igama lokuthi uJesu. Ngobani? Ngoba nguye ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ukhona legama ubakhe. Angazi noma nike nilinake yini, nike nilihlaziye yini abantu bakhe. Yabona lelo gama liletha manje umbuzo othi kanti ungubani lo Jesu? Ngoba manje igama lithi bakhe selisho okunye manje. Abantu bangabakabani? Bangabakhe. Kanti ungubani? uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu nje. uNkulunkulu ona manje. Futhi unguyise onguna ngaphandle kwakho ukhona omunye akekho. Nguye ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ngoba bonke abantu bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Mawufunda amaRoma isahluko 3 verse 23 asho njalo. Ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. So ke bonke abantu bonile inkosi yamakhosi yezela lokho ukuzokhulula abantu ebugqileni bani besono, ukuzosindisa abantu ezonweni. Kodwa izosindisa abanjani? Abayilalelayo, abayithobelayo, abenza ekushoyo. Ukufakazile uPaul khona lokho mawufunda uTimotheo wokuqala isahluko sokuqala ivesi lika 15 wathi liqinisile lelizwi, lifanele impela ukubonga, lifanele impela ukuthotshelwa, lifanele impela ukwamukelwa. Izwi lokuthi uKristu Jesu weza ezweni ukuzosindisa izoni, athi engingesikhulu kuzo. Uvela yena eyisikhulu sezoni, uJesu ezela ukuzosindisa. Wena wawungesingakanani? Mawuthathe zakho uyifake esikalini, uyibona ilingana nezo seceleni kwakho. Nami ngithi ezami zazingakanani? Baze bahlabelela bathi izono zami zazingabani? Ngangentaba. Zazingangentaba. Kodwa uJesu wazenze njani? Wayisusa. Wazosindisa abantu ezonweni zabo, wazosindisa abamlalelayo. Mawufunda incwadi kaLuka isahluko 19 verse 10 uthi umbhalo masufunda ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokwenza njani nokusindisa okulahlekileyo. Abantu balahlekelana noNkulunkulu,
abantu balahlekelana noNkulunkulu kusukela kwasendulo emboshongweni wase balahlekelana impela abantu noNkulunkulu belahlekelene noNkulunkulu akazange uNkulunkulu abadele akabafulathelanga kokuphela ngoba bebadale enenhloso ebalulekile ngabo uphinde wenza ithuba lesibili uNkulunkulu esikhuluma ngaye uNkulunkulu wethuba lesibili uNkulunkulu we-second chance ungahlube seshweni lokuthi namhlanje yithuba lokugcina elesibili alisekuvela yithuba lokugcina olizwa namhlanje izwi likaNkulunkulu okufanele ngalo usukume wenze intando kaNkulunkulu kungahle kwenzeka ukuthi ithuba lesibili alisebuye livele mhlawumbe uNkulunkulu ebefuna wena ngalombuthano la efuna mhlawumbe uNkulunkulu ebenenhloso ngawe ukuze lo mbuthano ube la evuna ngoba uNkulunkulu akaliphosi udobo la kungekho khona class akethi mhlawumbe uwe lenhlanzi ebifuneka ngayifuna sebenzisa leli thuba ke njengethuba lokugcina uNkulunkulu akunika lona amphuthu ngigcinele kuyintando kaNkulunkulu ukuba abantu bonke benze njani basindiswe incwadi kaTimotheo wokuqala isahluko sesibili ivesi lesithathu nelesine sifunda lamazwi athi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu athi uvesi 4 othanda ukuba abantu bonke bese njani ubonke khona emshiya ngaphandle wena nawe sobangaki sonke uNkulunkulu uthanda ukuba sobangaki sonke senze njani sisindiswe sewusindisiwe wena nami sifinyelele kwazini yinde intando kabani intando kaNkulunkulu uNkulunkulu wethu uthanda kanjalo uthi uJesu mawufunda incwadi kaMathewu 7 verse 21 asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi Nkosi abayongena embusweni wezulu kuphela oyenzayo intando kaBaba kunentando kaBaba ukuphi kunentando kaBaba osezulwini umuntu ofuna ukungena ezulwini uthi uJesu yilo oyenzayo intando kabani kaBaba hayi okweminye imizi lekodwa bakhona obaba abaneminye imizi sibe bakhona obaba abanemizi yabo la ebizwa ngamagama kuba lona ubaba waseMoriya lona ubaba waseMecca lona ubaba wasephakameni obizwa ngegama elikhulu kuthiwa ubani uJehova ubizwa kanjalo kuthiwa amagama kumulalela kahle nje likhona leli lithi uJehova sithi-ke umuntu ozongena embusweni wezulu ngoyenzayo intando kaBaba hayi kulena eminye imizi kodwa wenza intando kaBaba osezulwini
futhi ayenze njengalokhu baba osezulwini eshilo. Jehova ushilo. Ayenze intando kaNkulunkulu njengoNkulunkulu enjani eshilo. Siyathanda ukuyibona thina. Yeah. Sixakeke kangaka ngendaba yokwehlukana nje ngoba sifuna thina ukukhonza uNkulunkulu nangendlela ethandwa ngobani yithi. Isikhathi esiningi sithi thina masikhonza uNkulunkulu hayi ukukhonza uNkulunkulu ngalendlela sekuyabhora bazalwane. Sekuyabhora ukukhonza uNkulunkulu ngalendlela. Mhlawumbe nendlela esifundisa ngayo isiyabhora bazalwane. Hayi esishintshe intayela. Kufunwa ngobani? Yithi. Yithi esifuna lokho. Akuyona-ke kabantwana ekaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ifuna injengoba kungenezelwa nangelunga lomunwe kuyo. Uthi uJesu ke oyongena embusweni wezulu ngoyenzayo intando kaBaba osezulwini. Iyini intando kaBaba osezulwini? Uverse 4 kuTimothy uthi uNkulunkulu uthanda ukuba abantu bonke basindiswe. Uma bekhona la endlini namhla abangasindisiwe, uNkulunkulu uthanda kanjalo ukuthi basindiswe. Uma bekhona la endlini namhla abangakaqali ukwenza intando kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthanda kanjalo ukuthi benze intando yakhe nini namhlanje. Manje neBhayibheli lami lisho njalo lithi nini? Lithi manje isikhathi esihle. Manje usuku lwani? Namhlanje lingashona leli ilanga likaSimakade wena unjani? Usindisiwe, uxolelwe izono zakho, ungumntwana kaNkulunkulu. Hey, akhiwe esihlahleni webazalwane. Akhiwe esihlahleni. Ngizwe nje mina abantu besindiswe esikoleni. Abantu bathi baphakamisa isandla sikhuleke kanye nawe. Bese kuthiwa ngoba usuphakamisa isandla ke sakhuleka ususindisiwe. Sokufanele ngesonto elizayo kuthiwa kuthiwa onokufakaza ngese ngaphambili ugqume nawe uze ngaphambili. Abathandekayo abazami zokumkhonza uJesu nami ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo ngoba ngangiyisifebe ngangiyisela ngaphuma amawindi namhlanje ngisindisiwe uJesu ngimswa phakathi. Ini yona kuphi khona? Usindiswe mhlawumbe kubalulekile futhi ukuthi ke sikhulume nangaleli gama ukusinda. Leli gama ukusinda mhlawumbe silisho kalula nje singali understand. Leli gama ukusinda lisho ukuthi umuntu osindile kade esengozini yani yokufa ebese ayile ebhekene nengovolo ebhekene nengxavula yobhuba yokufa. Mhlawumbe ubuhamba endleleni endaweni lezi sikuzo uwehlwele wahliswa zimoto lapha esitobhini. Uma uthi uthatha amagxatha ambalwa kuvuke oMoskhotheni inswela boya lapha esikhotheni zibhudukeze zifuna ukuzophuca konke nakho. Kuthi sakubhudukeza kunjalo kuqhamuka imoto ithi ba ngamalamba yithi ithi mgulukudu lebhudukezayo hawu bazosibona bakushiye phansi baphoseke esikhotheni uthathe ngejubane. Umuzi woqala ongene kuwa ubusawukhetha ukuthi ungena muphi umuzi. Umuzi woqala utholayo ungena necala. Hawu kwenze njani? Awusakwazi nokukhuluma. Hayi ake nimphuzise namanzi. Cishe nafa.
ngicishe ngafa babuzeke abantu abalala indaba usinde kanjani ngoba busengozini yokufa wasinda usinde kanjani awuxoxe indaba yakho usinde kanjani yilokhu ke bazalwane okufanele sikwenze yokuxoxa indaba yethu ukuthi sisindeka athi ke lo muntu isindiswe umsindisi wakhe kube ubani imoto sindiswe imoto le ndaba ke isho ukuthi uma indaba yakho noNkulunkulu ingakalungiseki usesimene esiqhayi amen ulengele ngozini emangalisayo ungahle ube seshweni musa ukuyipostpone musa ukuyigayela umphako uthi ngiyibona ngonyaka ozayo ngiyoyilungisa ngonyaka ubani owaziyo ukuthi yona le nyanga uzoyiqeda uphila bangaki abantu abaphuma namhlanje beya edolobheni kwaNongoma babuye sebebuya ngebhokisi bengaphathwanga ikhanda bengaphathwanga isiso kungekho ndawo ebebuhlungu kodwa ngenxa yengozi mhlawumbe endleleni waphuhluzwa imoto wafa sebenzisa leli thuba njengethuba lokuqala nelokugcina ngoba mhlawumbe mawuphoswa leli thuba awusekulithola lesingaki elesibili uthi uPetro wesibili sahluko sesithathu verse 9 inkosi ayilibali isithembiso sayo noma abanye bethi kungukulibala kodwa iyanibekezelela inkosi yabona nje ubusalibona liphume la namuhla ungenaso isiqiniseko noma uyolibona lishona fanele umbonge uNkulunkulu malishone futhi usalibona lisithele entabeni kodwa ungakhohlwa ukuthi liphuma ulibona lishone ulibona ngoba inkosi isakubekeze ingathanda ukuba kubhe na kodwa kuba bonke beze emphendukeni okugcina nakho inkosi uJesu mayihlukana nabafundi bayo ikhuluma lamazwi hambani izanjani bazalwane hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudalwe okholwayo ezwe njani abhabhathizwe uyakusindiswa ongakholwa uyokwenziwa njani uyakulafa ijwayele ukuthi ke makhuluma nabantu abasha noma kumuphi umuzi engishumayela kuwo fica abantu abasha ngikhulume lolu limi abaluzwa kahle abafunda mathematics ezikoleni ngithi la sinikezwa iformula laba abafundi mathematics ukuzwizwe kahle le ndaba uJesu akhuluma ngayo fanele uyi-apply kwi-mathematics ukuthi uJesu unikeza iformula umsebenzi wayo yini uguide umfundi ukuthi lolu hlobo lwesibalo lwenziwa kanjani kanje uma uke wageja ukulandela iformula isibalo soba njani si wrong nala sinikezwe iformula zine lezinto uJesu ayithinta la 1 umuntu uyashunyezwa 2 oshunyezwayo kumele enze njani mayisekholiwe wenziwa njani uyabhabhathizwa uyaqwiliswa mayiseqwilisiwe uzuzu number 4 okuyinsindiso kukhona okulikhona endabeni yethu bazalwane kukhona okunzima ukuthi siphume siyixoxe le ndaba sixoxe ukuthi sisindeka kanjani nakho nginikeza nje leyo ndaba ukuthi
uma ekhona phakathi kwethu ongakaqali ukwenza intando kaNkulunkulu ngithi sebenzisa leli thuba ithuba lakho leli maybe ngelokugcina maybe ngeke uphinde ulithole leli sebenzisa leli thuba sithi sushiya lo mhlangano sibuyele emakhaya sibe sazi ukuthi sishiye isidalwa esinjani evuna sishiye evuna isidalwa esisha. Ngithe ngikhuluma nabazalwane eFriday ngaleli sonto ngithi siza evuna esizokusho evuna sizothi ikhoni